Njengamanje ngoba silapha esinobaba ukhansela la endaweni ka Ward 7 lapho ubaba SM Mkhwanaza osodolobha khona ebaqulisini ebezothula ihholo. Ngoba sinaye la ubaba uKhumalo sokucela ukuthi esivezele kabanzi ukuthi ngoba bekwakhiwa ihholo njengomuntu orana umphakathi as ikhansela aphinde abe ubaba emphakathini ucela esivezele ukuthi imaphi ama challenges abhekane nawo la emphakathini ka Ward 7. Angibonge kakhulu umsakazi. Cha umsakazi mhlawumbe angiqale nje ngedlulise ukubonga kakhulu ngokuhle sikwenzelwe ngumkhandlu wabaqulusi singward 7. Akhona amanye amawadi bebengawaqoka kodwa sibonga ukuthi nje baqoke thina njengo ward 7 siyayibongela kakhulu. Mhlawumbe ngaqale nje ngikuveze nokuthi sibonge kakhulu nje nomsebenzi omuhle oyawenziwe umhlonishwa umeya wethu ubaba uNkwali Enkosi nalo lonke nje ithimba elikhona lamakhansela ebaqulusini ngingakhohlwa kodwa futhi ukwendlulisa ukubonga kakhulu kwi-administration kusuka lapha phezulu ku MM wethu uMasisi Dlamini no technical director uMr Mbonga ngomsebenzi omuhle abawenzile la ngobe leli holo nje mhlawumbe ukwakhiwa kwalo akusikho nje ukuthi bekwakhiwa nje iholo ngokungathi ichithe icala lesezingeni eliphezulu kakhulu. Ngicela ke ukuhlala ngomsakazi kulombuzo obuzayo ama challenge akhona la kwa Ward 7 mhlawumbe ake ngiqale ngisho nje ukuthi sina I challenge kagesi umphakathi walapha eShoba udinga kakhulu ugesi not wala eShoba kuphela sinendawo ezifana noMakhwatheni indawo efana noNtshenteka sinendawo efana noBhomlake oNdumuka oGivasi oZungu ziningi nje indawo ezikhona sine challenge kakhulu kagesi siyafisa nje ukuthi ngathi kungaba khona kakhulu kulekeleleka emkhakheni kagesi bese kuba ichallenge yamanzi kodwa ke sinalo ithemba lokuthi kukhona okungahle kwenzeke sikwenzele umkhandlu abaqulusi ngoba kunalesi sivumelwano esibakho ababhizi ngaso umkhandlu waseZululand kuyi district kanjalo nabaqulusi sinalelo themba bese kuba ichallenge nje ke yemigwaqo yakhona lapha kithi endaweni yasebaqulusini ngenxa ukuthi indawo ezinye nje zalapha kwa7 zindawo ezinomhlabathi noma ngabe kuthiwa kulungisekile imigwaqo kodwa ngespeed ukubona segugulekile yilokho nje ngathi singama challenge mhlawumbe sinakho la kwa7 ngoba nisho lapha ubaba ukhansela yena uKhumalo esibekela kabanzi ukuthi imaphi ama challenges abhekana nawo emphakathini ezuward 7 wakubala ke indaba wabalula nendaba kagesi waphinde wabalula nendaba yomgwaqo bese kuthi okunye sesigcina baba Khumalo ukuvezile lapha ukhansela ubaba uDubu ukuthi njengamanje ukusuka manje kuyaphambili kuzofanele besondele ku Department of Health bekwazi ukuthi besondeze ama-clinic endaweni yaseShoba ku Ward 7 bephinde futhi besondeze indaba yomgwaqo ngokwakho kunjani nje ukujabula ongaphe kwakho mayisekhuluma ngalendlela akakhuluma ngayo. Cha ngasho nje ngokusobala ukuthi sinali ithemba nje lokuthi uhulumeni lo esinayo njengamanje engakhona ukusilekelela kakhulukazi kulolu daba lolu lweclinic indawo leya la le ndawo esikuyo nje indawo enkulu indawo yaseShoba but sina ichallenge yeclinic noma ngabe kuthiwa umuntu ukusipha isimo sokugula kodwa kuyamphoqa ukuthi akagibele mhlawumbe ngemali ungathi ukuya nje nokubuya kucishe kube imali engango 60 rand lokho kwenza ukuthi kube nzima kakhulu kubantu balapha ukuthi basheshe bafike kwimtholampilo kanti umphakathi walapha mhlawumbe imizi yakhona ilinganisela mhlawumbe emzini e2000 mawusihlanganisa nje iShoba iyonke kodwa ke nje ke sinalo ithemba lokuthi uhulumeni lo wethu esinaye mhlawumbe kuyiprovince kanjalo nakuyilocal kubaqulusi naseZululand sinalo ithemba lokuthi kukhona okuhle abazosenzela khona siyakholwa ukuthi kusazoba mnandi bekuyena ke ubaba uKhumalo lo esikhuluma naye ukhansela wakhona la Ward 7 ngizocela nje ukuthi umbuzo wami ogcina baba nali ihholo selikhona ulisondezile ubaba uMkhwanazi nibambisene njengamanje uthini umlayezo owuthumela kuyi-youth emphakathini ukuthi nali ihholo selikhona abangabi uluvanzi emphakathini. Mhlawumbe mase ngingakhuluma ngiqondana nje ne-youth sibonga kakhulu ngodaba oluthinta ihholo lapha i-youth yala kwa Ward 7 kanjalo nala eShoba nje la okwakhiwe khona ihholo straight kodwa ke ngelika Ward 7 ihholo ngicela ukuveza nje ukuthi kunamaciko amaningi kakhulu la ka Ward 7 ngicabanga ukuthi ababeningi bebekhona nje la njengoba kwemukelwa ihholo bayibonele ukuthi amaciko maningi kangakanani angaphezulu kwamaciko awu8
esinawo kula kule ndawo yakithi eShoba. Ngiyacela nje ukukhuthaza iyouth ukuthi kayisondele izoyibika ukuthi nanka amathalente abanabo ukuze kuzokwazi ukuthi kunciphe nobugebengu kule ndawo yakithi la kwa Ward 7 nendawo yakithi le yala eShoba. Yilokho nje ngakuveza kakhulu msakazi ngendaba yeyouth ukuthi ngicela isondele iyimisele futhi nginalo ithemba ukuthi njengoba sesinehholo ithemba likhulu ukuthi kusekunenge okuhle okusazokwenzeka kwa Ward 7 sazoba mnandi.